kakhulu ngicela bangiphe 3 minutes 30 minutes ngoba ngeke ngikhulume emva kwabo. Amen. Ngiqala ngokucela ukuthi ngizwe ekseni mkhokheli labantu abaningi abakhetha inkosi. Ngicela labantu akade bekhetha inkosi ibandla lala ekhaya ibemukele ngomusa. Bese libafundisa inkolo. Bese libafundisa ukuthobeka. Bese libafundisa ukuhamba kwala ekhaya. Bese libafundisa ukukhuluma komuntu ongumNazaretha. Ukuthi umuntu ongumNazaretha akaxabani nomunye, unomusa, uyapha, unesihawu, uyathethelela. Inkonzo yami izoba mfishane njengoba ngithi 30 minutes nje. Kunento engihluphayo njengomuntu ophambi kwebandla elathi ibandla angibe phambi kwalo. Ithi indaba yethu ithinta abantwana bethu. Kade ngisekhaya lemphefumulo. Siyayidinga le ndaba, siyayideserve. Kuningi sizokufunda la. Kuningi okuzosisiza. Kodwa okuhle mawuya khona uqala ekhaya bese uyakhona bese uyabuya ekhaya. Kodwa uma indawo yakho ihlelekile ungasuka la uye ekhaya lemphefumulo uphinde ubuye uma indawo yakho ikahle ukwazi ukulala kahle uthandaza kahle. Kodwa nje mawuse hostel njengami nje ashisi nambeko phela ngithandaza phansi kombhede phezulu kombhede. Ijulile le ndaba yalapha ekhaya lemphefumulo. Indaba yami engifisa ukuyithinta indaba yabantwana bethu baphuza utshwala. Hayi singanekini amakhanda ngoba inkingi idalwe yithina. Ithina amaNazaretha esidala abantwana bethu baphuza utshwala. Bekhona umama Matsaneni sibonene. Mhlambe ithina esingama leadership esingakhulumi kahle. Ngicela la ethempelini kunakeke lokho engizokuchaza. Ithi indaba engihlangabezane nayo uma umuntu ekhetha inkosi bathi beyikhetha bese ngithi kuyahamba uyobhajadiswa. Usuke lapho uyothatha amathikiti uthathela abantu bakini. Siyanqamulela. Ngiyezwa makhona. Siyanqamulela uNkulunkulu ivesi lokugcina uthi asimbonge singamaNazaretha nezizukulwane. Isizukulwane lokuqala umuntu waqala isibongo sakini. Thina emzini yohaba basenziwe imisebenzi asibathinti labo bantu. Asibatsheli kahle abantu mase sithi hambani yothatha amathikiti nithathela abantu bakini. uShembe engakafiki emhlabeni okhokho bethu babelwe izipho. Uma kuyiwa empini amabutho ayagcatshwa ngithi madoda nje usuke ushela intombi. Gcatshwa ngani? Angithi mangingayinyangeni manje ngithi ngifuna ukungadubuleki. Izothi inyanga hamba uyofuna umdlwana osanda ukuzalwa ongakaboni ukupholota amehlo awo ngifuna ukuzokwenzela insizwa ukuthi isibhamu singangeni kuwe. Lo muntu ekithi akahamba ayothatha ithikithi athathele uyise owayenza lokho uzothi mayifika ebuhleni afika angene yini ngoba into yenza emhlabeni ifike ethuneni ivuke nomphefumulo ithi ngihamba nawe ngendabeni kaThwana. Okhokho bethu kwakuke kubulawa unkosikazi ekhulelwe kuthiwe kufuneka ingane kufuneka amehlo kuzokhandwa umuthi wokuthi mabeye empini bangadubuleki. Ithi indaba yala ekhaya
khetha inkosi ubhajadiswe bese uyahamba ekhaya uyosho ukuthi useyiNazaretha ubhajadisiwe. Thatha imbuzi uhambe ebuhleni uyobadiliza. Lezi zinto engikhuluma ngazo. Uthi babenza lokhu nalokhu nalokhu shembe ngale mbuzi cela ungigezele bona ubadilize. Bese ubathathela amathikithi. Bangene ebuhleni babe eNazaretha njengawe kanye nawe ukhonze nawe. Thina sesibathathela amathikithi bangadiliziwe bangageziwe. Uma befika egethini kwaMdedele baphethe lezi zinto ababezenza ababephuza baphethe utshwala bafike babona umzokhazimulayo babona izulu ngoba ebuhleni kusemzulwini luthunyaze lezi zinto eziphetha ingeni la bese beqalaza ukuthi lento ngizoyinika abani bese bezoyinika ingane zethu. Sikhalela ukuthi ingane zethu iphuza utshwala singamaNazaretha ngoba okhokho bethu asibayekisanga. Bahleli kithi kufana nobungoma. Ubungoma akusinto kaNkulunkulu uyakhandwa kithi. Uhamba uyakugobela afika kuhlanganisele zonke izinto alokhethe kuthiwe vuma shaya vuma uyozwe iyozingene kuwe asuke lo muntu ashone bese efika kuwe afike ethuneni imbambi ithuna athi ufuna ukuwela bathi abakubo ungezi nalento nawe yasemhlabeni lezi zinto zasemhlabeni la esikhona kayingeni abuye azofuna umuntu emndenini azongena kena ukuthi amgeze bathi abantu ungene umuntu omdala ungene ubungoma uyathwasa unobungona bungapheli ubungoma ekhaya. Sebugcwele eNazaretha ubungoma manje. Sebubuningi ngani ngoba la ehlabelelweni sisadinda wasimisa inyanga yezulu thina asifani nezingane ezalwa emhlabeni. Thina sikaze sisho ukuphombela ukuthi ubaba wethu ngoba uphombela wayefika sihlele ezulwini afika adlule ayegumbini. Imithetho kavuka nathi wayelanda egumbini aphinda azoyibhala emhlabeni. Asifice ezulwini sikhona simbuke sithi nangu uNkulunkulu usho inyanga yezulu. Imthandazo yokuvuka wayeyilanda ezulwini. Ihlabelelo zonke zimthetho uNkulunkulu asibekele zona. Uma sesihlulekile sesikhathele ukufunda imithetho esihlabelelile uthi ushebe hlabelela khona uzothokoza. Thokoza umoya wakho. Ukuhlabelela ulungisa umoya wakho umphefumulo ukuthi uthokoze. Ivesi ile ngizokhuluma sekuseni 15 minutes engizolibuza lesibili bese ngiwela abavangeli ngiye kobaba komama ukuthi bamenyeziwe emathuneni sebephumile sibabonile bangenile emsini oyethu makabongwe sihlawulelwe
Share verse 2. Na muhla basabathi uma singabagezi okhokho bethu sithi abangene ebuhleni uma befika ebuhleni sikhona yini isicinothi sokulahla lezi zinto ababezenza ebuhleni ngoba ufuna sibageze emakhaya anginqamlele khokheli uphakama omunye umama lapha waseMaritzburg uthi lo mama ufaka isitholo kuphela uthi ufika ugogoza lo mama ngisemzini wangikhululisa u14 uthi ugogo ubuza ukuthi yeba ngifaka u14 yahlatshelwa kuphi ukuthi ayilale kayivuke ngoba mina ngingasi isicabo u14 ushengo wathi ufaka umuntu onesicabo ubefaka isitholo kuphela lo mama uthi ugogoza lo mama wathi khumula mntana emkhumula ngoba umuntu ofaka u14 umuntu okuhlabelela intombi zathi ayilale eza kuba kamkhanyana eza kuba kamkhanyana zithi ayilale eza kuba kwamakoti zithi ayivuke uthi wena mntana wami asizwanga satshela ukuthi lokugana asikaze sizwe wathi ukhumula lo 14 kashaya ukhipha uthi lo mama uthi angufakile umshumane wasesikumisana inkosazana njengoba ngithi bobaba ngithi bomama ngithi ebandleni lonyazi ake sigeze okhokho bethu size siyofika kwabantu umuntu owaqala isibongo sakini ngoba lezi zinto ababezenza yizo lesenzisisindayo yizo ezisivalele ithi le nkosazana mayikhuluma lapha umshumayeli uthi asambe siyosika utshani sahamba sawusika utshani bokudlala singamakhosazana sabuya nabo ithe ebusuku masengilele ngabona amakhosazana izalukazi anamabele amile izalukazi ampuma agugile nakini isikhona esingazange sishade ithi le nkosazana sawabuka amakhosazana ithi le nkosazana enye kulamakhosazana thina sasiphila emhlabeni ngesikhathi senkosi ucitshwayo yilokhu sahlala singamakhosazana emakhaya asinazi izindlu yilokhu saba zintombi siyafuna ukungena ebuhleni kodwa sigeziwe sasihlala konkosi esigodleni singamakhosazana sibuthwa khona sisebenza sidla intelezi asikwazi ukungena ebuhleni abazukulu bethu noma ingane zobaba bethu zithi asingene ebuhleni songena kanjani ebuhleni singageziwe
Ngikhulumela ukuthi bangcwele uma siyothatha amathikithi sithathela abantu abangasekho asiqale sibageze. Sisho sithi siyakudiliza. Wena owenza ukuthi siyakudiliza. Bangeli sengonika umbhobho. Khona umbuzo engiwubuze 23. Bomama. Angithi senishisa impepho la emgane khona. Thanini amen. Umkhokheli angavumi ngoba umkhokheli ngiyazi la ishisela khona impepho. Ufika guqela lapha. Bese ethuma indodana yakhe endala athi khuluma mfana. Ikhona inhlansuthi la no dadewethu abanye abantu mabezokhuluma nami mangithi ubani oshisa impepho athi umama. Bavangeli sonto unyazi ubhomela isonto zoliqala phansi nemithetho siqale phansi naye. Ngiyayibuzela nje ukuthi mama mawushisa impepho emsamo uqala ngobani ubiza bani? Ambiza umyeni wakho ngoba ingane. Angithi emzini mawuganile ubabezala makukhona igama lakhe ulibiza. Uyakhumbula mkhokheli ngaleso sikhathi usathana ngaphakathi oma babethu uDlamini uMayimini ngoba behlonipha uBhomela igama lethi Ndlamhlathi bengalibizi. Undlela bethu uNyathuko. Uma umama eseyoshisa impepho ubaba wami kuchitha isikhatha uzolibiza lelo gama athi chitha isikhatha sizokwenza umsebenzi. Ithi indaba bomama nishisa impepho. Angithi esigcawini mdla ugidayo. Wafika ubaba wakho wakwethula. Wathi ngilethi naye ingane kamkhulu izogana la ekhaya izokwakha umuzi. Wayeseqeda wasekusuka kwabezala wayesethi lezi inkomo ziyabonga ukulethela umakoti la ekhaya wayesesuka umakoti ebale ukuthangezwa inhlambi inkomo zoba bezala ziyinhlamba. Uma usiyoshisa impepho ngoba phela mawushisa impepho kufanele ubabongele uzobongela yini mama wabaleka esigcawini. Unamandla okubongela. Uyishisa kanjani pho impepho? Bulalani ngizweni. Unengane yomfana zukulu wakho kuqaphela wena uguqe lapha embombeni zekhothama bese uthi umfana akasondele khuluma mfana ukhuluma uthi mayengeke umfana thatha inkosazana yokhuluma emsamo wena uguqe ngale kwembambo zekhothama. Imbambo zekhothama isemnyango noma ensikeni yokuqala ngasemnyango ungayeqi uyoshona empepheni. Thetho wesintu usho njalo. Thetho washembe usho njalo. Awukwazi umama uyoqoshama lapha empepheni ngoba kunamadoda aqala lomuzi, kunamadoda aqala lesibongo alalela ukuthi kuthiwane ngabe kubona wena uze lapho kanti lona basuke bahamba. Siyaqhubeka senza umsebenzi kade senze nomkhulu abasekho abanikazi bomsebenzi sithatha umama owaba iwardrobe kwathiwa akazokhanda abantu la ekhaya akazoshalela igceke sase simfake emphepheni kufana nezingane zamadodakazi ayingene emphepheni ayisondele ngale ndodakazi emphepheni. Yelani-ke bomama ukuthi uma kunemsebenzi ekhaya nithathe izingane zamadodakazi niyithume emsamo bese kuthi lezi zabafana bala ekhaya nithi zihambe zesibayeni ziyothenza izinkuni zibasele amabhodwe nithathe zamadodakazi zibe lapha emsamo ziqoqe zihamba nayo yonke inhlanhla la ekhaya. Sale zabafana inhlanhla yonke ihambile. Nkosi usenizwe amen. Hlabelelo. Yandikhumbula ikhaya lami ingane
Kumula Ikayana Ayega Yena Kumula Aunam
Hayibo Nkosi. Hayibo Nkosi. Manazaletha angazi ngiyapha ngoba umshumayeli inkonzo useyishayile wayiqeda. Kodwa ungayiphutha ngabe ngelilanga isihlalo esigubhe phambi kwaso sisonke la. Sonyazi lwezulu ebuhleni bokuphama kwaManazaretha nobukhosi bakhe. Amen. Namakhosi nabagcotshwa bonke nehamenti engcwele emhlabeni nasezulwini. Amen. Umvangeli Maduna walapha ekhaya. Amen. Manazaretha njengoba ngihlabele isihlabelelo Mshumayeli usho kimi lento ubuzikhuluma. Sihleli sithi kumnandi ekuphakameni. Kanti ukhona imisebenzi okufanele siyenze. Sidlulise. Ngiyakhumbula ngelinye ilanga ngaze ngavuka ebusuku. Ngathi le ngiboniswa yona. Ngiyibona ngiphakathi kwalo muzi okhuluma ngawo umuzi ulona khaya lomphefumulo. Ngizibona ngithwele igross eningi. Abanye bami izibhokwane sidwele sihleli nje singekambathi nembatha kodwa sidwele phakathi kwalo muzi kodwa ngiphethe le gross. Kukhona lokuchazela abantu ukuthi maningena la nokwenza ukuthi nokuthi athi avuka mamini kusho ngiyakweleta fanele ngiye. Manazaretha ingcwele icala leli qeda ukukhuluma umshumayeli. Kodwa engizokusho Manazaretha kuzoxhumana nalokho okuqeda ukukhuluma umshumayeli. Ukuthi abantu abaphaphama balalisise kahle uma bekhona kule nkonzo. Balalise kahle uma abantu bephenduka babamukela nokuzwa wonke akhulumayo ukuthi bafundiseni inkolo yala ekhaya. Amen. Nibafundise ukuthi kunyathelwa kanjani kuhanjwa kanjani. Ngiyabonga umshumayeli ukuzwa lawo magama okuthaba zabantu ngathi abantu hayi kumnandi nezinsimbi zakhona zikhala kamnandi. Cha sizele insimbi zakhona. Kunamacala esiwathwele. Khona umthwalo esiwuthweleko. Ukufanele njengoba ekhuluma ukuthi umfundisi bafundiseni kahle ukuthi baze bafike lapha emsamo bayofika kanjani. Amen. Bangcwele ngigcinelana ekhaya ngomhla 14 mangaphazami ngoDisemba ubengekho umshumayeli. Ngafika la ekhaya njengoba ngibuya namhlanje. Kodwa bengilayezile kwisikhungo salapha ekhaya esisebenza nomshumayeli ukuthi siyofika la ekhaya ngoba umsebenzi wethu ukuthi sisabele izwi kaBaba. Amen. Ubaba mayesekhulumile useshilo ushilo akufanele kube khona ozokweqisa lakhe. Mayeseshilo ubaba ethi bantu bami evala umhlangano mbali nethemba lethu niyongilungiselela size ngalokho Manazaretha. Azange ukuthi nisibuke ukuthi sinjani kodwa sizele lokho sabela izwi kaBaba simemezele sihlanganyeza abantu ngoba nina nishunyayezwe unyazi lwezulu. Amen. Uyazi lande umunye nomunye uyazi ukuthi ulande kanjani njengoba eselapha phakathi endaweni. Kodwa ke indaba enkulu Manazaretha ukuthi sisebenze kahle. Ukusebenza kwakho ukusebenza ngothando. Ungakusebenza ukuthi ubuke abantu ukuthi wena usebenza kakhulu wena unemali eningi. Kodwa ngizothi sebenzani ngothando. Funda incwadi yabaseKorinto yokuqala ethi omunye ulungisa incwadi waseGalatia 6. Ngoba yona lo osebenzayo yobonga ngokwakhe. Yona omunye ungena etsemini esebenze kuthiwa akayotshala uyazi ukuthi yena ufika tshaleni. Wena okhona lapho utshaleni namhlanje phakathi kwaleli khaya. Wena okhona namhlanje ukuthi ngizolalela sesijwayele ukuthi bakhuluma bathi uzotshalane lapha phakathi ekhaya. Bakhona seyithole itafula. Noma ngikhuluma ngezilimi zabantu nezezingilosi, noma ngikhuluma ngezilimi zabantu nezezingilosi, ngingenalo uthando, uma ngingenalo uthando lokade ekhuluma ngalo uthi umshumayeli wamukelena abantu ngothando.
Ngiyithusi elincencezayo. Ngiyithusi elincencezayo. Lensimbi encecethayo. Lensimbi encencethayo. Noma ngiprofethi. Noma ngiprofethi. Ngiqonda imfihlakalo yonke nokwazi Ngiqonda konke. konke imfihlakalo nokwazi konke. Noma nginokukholwa konke. Noma nginokukholwa konke. Ukuba ngisusa izintaba. Noma ngidudule iy'ntaba. Ngingenalo uthando. Nansi indaba uma uthando lungekho. Angiyinto yalutho. Angiyinto yalutho. Noma nginika konke enginakho. Noma nginikezela konke nginakho. Ngibabela abampofu ukudla. Ngibamele nabampofu ukudla. Noma nginikela umzimba wami ushisa. Noma nginikela ngomzimba wami ukuthi ushise. Ngingenalo uthando. Uma lento yokuthanda ingekho. Ungengisize. Ungengisize. Uthando luyabebezela. Uthando abantwana bonyazi kuthiwa luyabekezela. Lumnene. Lumnene lolu thando. Uthando alunamona. Uthando lonyazi alunawo umona. Uthando alusidumisi. Uthando alusikhukhumeza aluyidumisi. Alusikhukhumezi. Aluyikhukhumezi. Alwenze okungafanele. Alwenzi uthando ungafanele. Aluzifunele okwalo. Aluyifunele okwalo. Alunalulanga. Alunalo la. Aluzidlekele okubi. Aluzidekele kubo. Aluthokozi ngokungalungile. Awuthokoze ongaqinile mkhulu. Funda baGalatiya 6. Ameni, ameni. Ameni, ameni. Ameni, ameni. Ameni, ameni, ameni. Galatiya 6 verse 4. Akube yilowo ahlola umsebenzi wakhe. Akube ulowo usuka namhlanje uma usukhohliwe. Akube yilona lo khona lapha kwalendlu yasesandla nenza. Ahlola wakho umsebenzi. Khona uyakuwa ngokubonga kwakhe. Uyakuwa ngokubonga kwakhe. Ungabi ngokomunye. Ungabi ngokomunye. Ngokuba yilowo uthwala wakho umthwalo. Ngokuba yilona lo uyawuthwala wakho umthwalo. Kepha yena ufundiswa izwi. Kodwa yena ufundisa izwi. Akahlanganyeli nomfundisa ezintweni zonke ezilungileyo. Akahlanganyele nomfundisa ezintweni zonke ezilungileyo. Maningakhohliswa. Maningakhohliswa. uThixo akahlekwa. Amen. Ningi mkhulu. Enhlaba umuthi wakhe awuthathi lutho. Ubaba okunezwi lakho
vele silandiwe sonke njengoba silapha samenye emazweni onke la samenywa khona. Njengoba silapha eManazaretha sizosebenza, sizofuna uthando. Loqeda kufunda bakhuluma ngothando. Shembe unyazi lwezulu lothando eManazaretha. Uthi ngithanda ukubekezela kwenu eManazaretha. Ukubekezela kwenu eManazaretha nokuzithoba kwenu ngiyakuthanda. Muhle umuntu owazi ukuzithoba, muhle umuntu owazi ukuzehlisa, angakhukhuma kodwa ehle. Yehlani eManazaretha. Khumbula indoda, funda. Luka 19 funda. Funda incwadi kaLuka 19. Mkhumbula indoda ephezulu kakhulu eManazaretha. Indoda enayo yonke into. Naye ayibabela abampofu, ingabhekeli uzuzu, iwenza konke. Emhlabeni wenze konke, nikezele nangemali, abanye bangayibuyisi kodwa inikezela. Kodwa yayifuna uthando kaShembe, yayifuna uthando kaJesu Kristu. Funda. Wangena wadabula eJerikho. Kuthiwa indodana yomuntu yangena dabula eJerikho. Kwakukhona umuntu. Wakhona umuntu. Igama lakhe uZakewu. Igama lakhe nguZakewu. Eyisikhulu. Sabathelisi. Eyisicebi. Wafuna ukubona uJesu. Funani ukubona unyazi eManazaretha. Wafuna ukubona uJesu nani nihlale lapha nibizwa unyazi. Funani ukubona unyazi, funda. Ukuba ubani? Uba ungubani, khona abantu abahleli lapha abangazi namanje ukuthi unyazi lwezulu lungubani, bazochaza bathi nami ngiyahluleka ukumchaza. Kodwa unyazi lunguNkulunkulu eManazaretha engcwele. Fundani. Wahluleka ngabantu. Wahlulwa ngabantu babaningi, wahluleka ukuthi uzombona kanjani, ufuna nje ukubona unyazi. Ngoba emfishane. Ngoba wayemfisha. Wagijima phambili. Wayesegijimela phambili. Wakhwela emthini. Wayesekhwela emthini wesikhamone ukuba ambone. Ukuze ambone lo muntu osezulwini. Ebeza kudlula khona. Lapho bezodlula khona. uJesu sefikile kuleyo ndawo. Wathi mayesefikile kuleyo ndawo. Wabheka phezulu. Wayesebheka phezulu. Wambona. Wayesebona le ndoda. Wathi kuye. Zakewu. Wathi Zakewu, lalelisa-ke lapho. Wathi Zakewu, shesha wehle. Ngokuba namhla ngiyakuhlala endlini yakho. Ngiyohlala endlini yakho iningi. Zakewu yehla. Abantu abehle. Lokho kukhulu umshumeli kuyisiminya. Yithi zehliseni yehlani. Athi ngiyasaba ukusondela enkosikazi ibhubesi. Ngiyasaba ukusondela ukuthi cha yehla abantu basondele kuwo. Wathi yehla lapha emthini. Ngoba namhlanje ngilala endlini yakho. Yithi nampi indaba yami yehlane lapho nikhona. Awazi unyazi lwezulu ayolala endlini yakho. Mhlawumbe soyishumi leminyaka angangeni. Ungasambona ngephupho. MawuyiNazaretha ungasambona uShembe nasemaphusheni. Wozibuza ukuthi kanti uShembe washo na? Ngoba silandela uNkulunkulu eManazaretha. Sizofuna lo thando ukuthi sithande singaliwa. Yavuka indaba yokuthi okhona insizwa eManazaretha sengizohlala phansi. Indaba zala ekhaya ziningi nomsebenzi la ekhaya mningi. Kodwa sengizohlala ngifuna ukukhuluma le ndaba eyodwa nje eManazaretha bese ngihlala phansi. Ngikhuluma ngokwehla nokufuna nothando lwaNkulunkulu. Nokufuna ukwazi ukuthi uShembe ungubani. Ungathi hayi ngiyamazi uShembe. Mina ngimazi uShembe. Ngisafuna ukwazi ukuthi uShembe ungubani. Kodwa ziningi izinto ezenzile empilweni yami engathi ngenanga ngiyikhuluma. Sengafa kaningi kodwa ngisaphila namhlanje. Ithi insizwa yabayizalwa. Yazalwa ngaze yazalwa abazali abanjani. Noma babe namabhadi noma abantu babeliwe emhlabeni. Kodwa yazalwa nayo le nsizwa umuntu ongathandeki. Iseyingane. Umuntu ongathandeki izele nje lengane yakhula yaze kwazi ukukhuluma ayithandeki yaliwa.
inamasha namaphathi ayithandwa umuntu noma thanda umbulani wena lentweni noma ishona abantu umbulani lentweni wafika isigaba sokuthi hambe uyofunda isikolo iyongena amazingeni aphansi esikolweni yakhula lensizwa incane ungena emazingeni aphansi esikolweni yafunda nakhona yaliwe anyway isikolo yabathi yafunda ufirst day haya kuphaseki wazophela ishumi leminyaka ingaphasi lensizwa le kodwa yafunda wasaqala kudubula nentsheshana bonakala owabo manje sebengena belungisa laphana abasebeshela nentombi yabona ukuthi hayi ngilahle phansi ku-first day ayiphasa ayidlula ngazo okudala edalwe yini ungadlula kodwa ayinebhadi yayinesho eneshakusha bakubi kuwe empilweni yayo yaliwo umuntu atanyama yababona lozawo mabo sebengena manje belungisa nami ngiyolungisa manje yaphuma yababayi ngehlulekile esikolweni hayi nama ngiphume baze badlula nasemhlabeni ilungisa laphayana yathi mayifika laphana ekweluseni nakhona abayithandanga yayilungisa nabo kodwa yaqhubeka yalungisa ngoba ifuna uthando bama bebona bayesebeqonyiwe shela ziqonywa zintombi laphana naye ayisiqala izisondeze intombini ezisondeza umakhosazana iphosa amaze bathi hayi umuntu nje ngiyaphi nawo yaliwe yabona ukuthi ayikhathi siyahamba ngikwenze njani yathi hayi athi ngibheke ngale emuva kwamkhokheli ngiyobheka khona mhlawumbe bongihawukela ngoba bona sebayayazi indawo enkulu yana isayifika nakhona hayi bayilandula nabangale ekugcineni evamkhokheli batuzwe ngoba senginengane embili usuzoyiphosa hayi suka lapha entweni lento yaliwa suka la kimi badlale kimi wonke akekho yini yaliwa kodwa lapha zofuna uthanda sifuna ukuthi saliwe zofuna uthando lonyasa yaliwa yathi ngizoyenze njani isekhona isiqinile manje lensizwa ufuna uthando manje yathi hayi ade ngiqathamele manje labafelokazi abasha ngizofuna abafelokazi abasha ngiyazi ukuthi sebeyijwayele indoda kuvele bayiphose mina haya Jesus ajanana yaphosa amazi ababili yathi wade iphikono ufuna la yini wazoba mfana khona into engazona nomuntu njengawe hayi suka lapha hayi suka lapha kimi hayi waliwa yiwo wonke umuntu wafuna umuntu ukuthi ngizoyenze njani ngoba yayisasimisa ukuthi enze noma yini oyofuna ukuthi ayenze yini mayisihamba lensizwa ihamba emahlathini ithiwa bathi mayithi masihamba emahlathini ayisibona isihlahla yathi ngcono ngiyikhume ngcono ngihambe ngoba angithandwa muntu yathi silungiselele isigacele intambo sifuna ukuthi ikhahlele ibhakethe iphambane namafu khona babefuna inkomo zabo isigashulele ikhahlele ibhakethe isilenga bakhamba bezofuna imwe baphezana lona baphuthuma bamehlisa lapha ewakudini bathona abantu sekithi ngizofana nje namphumulo kulungathanda bangibuyisela lomhlaba ngenze njani waye kwayeqa wakela konke lokho akucabanga kwahamba thela phambi ecabanga ecinga wasabona isihlisa wasesidala sasikufa sawasesidala sasikufa samemeza umntanyana benze sasondela sondela mntana shebe njalo sinazi indlebe ezokuzwa simemeza njalo shebe manje othi indlebe zasezulwini asinazo yayisesondela wathi umntwana nje ukuwa ngathuneshwa wathi mani nesho wathi sasingonile sewavala lesisalo sisi wasadalela mntana wami yabona isho lapho namhlanje ngaphela awusho njalo nagogo wathi ngaphela kodwa ngizocela wenza into eyodwa ozoyenza usasingcolile wathi uzomkhotha ubuso mntanami ngikeze nje ngomlumi lapha kodwa into ozoyenza ungakafuni lutho ungeza ungeze
Emva lokho mntanami uyobe kuphela usizo lakho lokukhomba ukuthi wenze njani. Wayeseqalisa angazi noma uzokwenza. Hayi ngizala nensizwa, hayi ngithi hayi sifuyile, hayi yikho lento ngcono ngiyozihlahla ngakho. Cha, wamgeza ngolimi, umgeza. Sasa sibone isaka sengigeza nda umntanami suqedile. Walala lesisakasha mntanami. Iba nendlela zasezulwini. Wathi ebona le ndaba mntana wakhe wathi umntana lensizwa yebo gogo ngiyebona indaba. Wathola imkhuthazo zokutshela ufike uyenze. Mawufike usondela kule ndaba. Uyothi mawungena phakathi kule ndaba mntanami. Yobuza ukhangela bese uvela umgede. Mase uvela umgede mntanami uyongena phakathi uphoseke phakathi. Uyofika phakathi mntanami. Uze ungathathi nalutho. Noma kuhle kangakanani. Noma kwamagugu lomhlaba ungathathi lutho mntanami. Wayesevuma, wayesethaba-ke mntanami. Wayesathatha amagxathu, wayesememeza ugogo. Wathi buya mntanami. Angazi into wayesolana. Wathi buya mntanami wabuya. Ujahelela ukufika kule ndaba bese kuvuleka ngene emgedeni. Ngoba namhlanje kuphela kosisi. Wayesebuya wathi uzwile na mntanami. Sefika cha uyawufika kwamagugu kwelomhlaba. Uzowathathi na umnokodo wakho. Kodwa ufike ubheke impande mntanami phakathi lapha. Leyo mpande leyo mntanami yothi noma ukhuluma nayo. Noma uqala inkomo, noma uqala umusi, noma uqala yonke into yomhlaba, uNkulunkulu uyaphendula. Funa leyo mpande leyo khonza izinto eziningi. Thina silapha esandleni ezosifuna. Yini esifuna? Wasehamba, wena esefika ezokwenza lo mkhuba ukuthi uvuleke umgede. Wamemeza usakazi futhi. Wathiwa gijima kuye esakazi. Wathi uzwile na mntanami. Khethe kahle. Fika uthole impande. Impande nakho konke. Kodwa ikho phakathi. Asifuneni uthando mnazana. Wonke uyonezezela kithi. Wayesebuyela wafika wenza lo mkhutshana esipheka phakathi into abafune umgede. Wamake phoseka phakathi kwale ndaba lena eqalaza wahlangana nesilveni. Iselwazi iqinisile. Nathi phelile indlala namhlanje. Wanamhlanje ngiyayithatha le nto. Yasememeza izwi la ekhaya kulaleli izwi. Naselimemeza hayi mntanami awukhethile kahle yeka. Wathi aphikelela ufuna ukuphuma nayo yabona ukuthi hayi namhlanje uphakathi komhlanje. Wathi wayeka ukhethile kahle. Wayeselahla phansi. Wathi lithi sifuna impande. Wayeka ngempela uyeka ukuthi uyabalisa. Bathi khona abantu abanjalo bathi bekhona bedela ukubalisa. Lebe nyenkolo soyiceleni kwakhe balisa. Ebalisa wabalisa wayeka. Wathi hamba phakathi kwalomgede wasebona igolide. Walowo kuyisiliva. Hawu lutho semthola igolide. Hayi bayozwa ngami. Wathatha lesendawo ngigolide. Wathi yaphuma labeneza lelo lizwi. Lathi ukhethile kahle mntanami. Sithe bonke amagugu omhlaba uyeke phansi ubheke impande. Wazathi phatha izwi limhlaba kabuhlungu. Limhlaba kabuhlungu lelizwi wayeselahla phansi. Hayi lento lena hayi. Thingileke ilizwi libelesele liyamlimaza. Ngona ngiyeke lento le. Ngibheke impande. Wakhuluma wayesebona manje idayimani. Kukhona isigqoko sequeen yase-England. Shaya le dayimani edula kabi. Inani eliphezulu yawo wasethi hayi mphelele manje. Lo dayimani ngiyaphuma naye. Labelesele athi yeka awukhethile kahle. Thina sikhethele. Yini ezikhethile namhlanje? Wathi yeka ukhethile kahle mntanami yakaphansi lonto leyo. Namhlaba namthumuka. Wabona wathi wafuna impande. Wayeseyiyeka
khathele. Wathi asalathala sazoyithola impande, wakhawuke isibhamu, siphalaphala. Angazi noma Miss Universe noma Miss World. Wakhawuke into ngeke nje uyizibe nje kalula. Khawuke isiphalaphala. Ngoba wayelishwa nothando, wayesebheka lesiphalaphala lesi. Wasethi hayi ngiyakuthanda. Sase sivula izandla, akaze alale phezu kwesifuba sentombi. Sandoza, ngiyakuthanda. Wayendiza kwisiphalaphala. Waneza ngeke ngisiyeke. Akazi oyenjani. Akazi oyenjani. Hayi phela ngokukhethile kahle leso siphalaphala. Hayi ngisiyeke. Faka amadrebe. Funa isiphalaphala. Washona kwisiphalaphala savula izandla. Wathi umntanami siyeke. Funa impande. Hayi akazwanga. Hayi akazwanga. Wafika wangena wakhabathisa lapha kwathi waphelele. Wenza konke ukufudumala akaza umsulwazana. Bekona bayingwe. Hayi asokwazi ukuthi sifunani masela. Asofuna unyaza. Amen. Yeah. Wani wayephumela sosibamba. Weza ukuthi hayi. Ngiyahamba nalona. Noma ngakhuluma lelo nizwe khulume. Khuluma ligcina lapho ligcina khona. Waphuma nazo isiphalaphala. Wani waphuma phansi isiphalaphala esibeka kahle. Ethi ufuna ukuqalaza. Weza ngemuva. Uthi sokuvaleka intaba. Wathi uthi isiphalaphala sivaleka kwathi iyabheka sithola isiphalaphala sesingasekho. Hawu. Sengithemba ukusho ukuthi wayesasho into wenze nje ngenze nje. Angazi nje yini lezo yenze nje. Akaze ayibone leso lokazana. Wakhothi uma ngena phakathi esandla leza afuna impande unyazo wesulu. Ngikona mana sala. Wayefunela izinto nje. Funani impande unyazo wesulu. Wonke kuyakunezezela kimi. Ngikona ngiyifuna zonke lezi zinto. Yabona basasuka esikhathini sabantu abafuna zonke izinto zomhlaba. Mafika lapha njengoba ngithi siyosebenza ithemba lethu. Ade hayi kuyanga ukuthasa imile thina ithemba lethu. Nabo bashumela sebesibini nawo. Sithi la esekhaya uthe ubaba asizosebenza la ekhaya. Siyokwenza konke lokho ngoba sifuna impande unyazo wesulu. Ngiyifuna zonke lezi zinto lezi. Ngikhona manazana. Yakukhona yabona thina amadoda esasifika sesiganiwe. Lo mama sebefika vele sebemnandi basemakhaya abo beshaya umthetho yomndeni wenza yonke into. Cha siphelele thina. Isho njalo abafundisi abadala othabela bathi mabengena emzini wasephakameni wayesebanqampula imizwa. Engankulu imizwa yaphela uphela imizwa waphela uyimpande unyaze. Awuphombela ngaleso sikhathi wakhonza waphelela phambi kaNkulunkulu. Akafikanga lapho sobona nabafazi babantu abadumela abasazi afike lapha abone lezi khona insizwe sengihlala phansi emshumeni. Khona insizwe akasithole uNkulunkulu ayikhumbule seyahamba emhlabeni. Ithi insizwe akasithole silapha yanenhlala kahle ngangumshuma ekhona ngo2000 ngo97 yafika lensizwa ithi vakashile. Bayifika lensizwa sihleli sabashuma ithi vakashile sisasabathele esikolweni. Yasukuma lensizwa lena sokuthoba abakhethi inkolo. Yaphamba isizandla yabangenya sathi hayi sithole kaguqa yaguqa. Saphamisa ke izandla ukhethe. Yakhethe inkosi esephakame akhuzwa qhwaza. Ngoba inkosi ikhethe uNkulunkulu indaba enkulu. Awusaphuma phansi kwesihlahla lapha yana kwezodrink sathi sathawu ngathi usuke ihlala ngakhona umuzi wabo ngale orange farm engihlala kuwo iyona engapha kwestrade esinye ngithi wasithola hayi sesiphethe wena manje asiyayidudula uthi hayi kunalapho phansi kwesihlahla cha yabashumeni khona into engiyibonile bona laba bafafa iziqholo zethu bamfuthi bakunobhana uMathusi wathi leya ifake ibubu angisho wena mama leya ifake ibubu hamba naye sathi hayi bafazi baba yeka lapho sithola ayobadabuka sithola ngoba bengafuni impande yasezulu ezobheka izinto zomhlaba
upheka nezinto zethu. Sathi ufuna ukubheka. Hala ngamuva wesitolo kwadabuka. Kodwa bengibonile le. Nkosi usengizwile. Nkosi. Ubaba uMshumayeli uzohlabela 136. Amen. Nkosi musengizwile. Nkosi musuphawa abayingcwele. Uphakama sabela wena lamdela nasizithe naesifela Mama,